Ngilala abalandeli bechannel sesichaza ngamaphupho igama lami nguhlengiwe sibonga kwambotho-ke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngeke ngichaze lapha khona umuntu ephupha khona inyanga aphinde aphuphe khona ilanga-ke, ukuthi ngabe kusho ukuthini konke lokhu uma uphupha. Ukuphupha-ke ilanga noma uphupha inyanga kubika isimo somoya sakho, indlela oqine ngayo noma owakheke ngayo, nangokwesimo sawo ukusebenza kwawo, ukuthi yiziphi izinto okwazi ukuzenza nakuthi yiziphi izinto okwazi ukulekelela ngazo kwabanye abantu-ke. Ake ngiqale-ke ngibale inyanga-ke. Ukuphupha inyanga kusho ukuthini wena? Inyanga le esuke isemafini ekhanyisela abantu emhlabeni. Inyanga-ke bakwethu siyayithola emini siphinde siyithole ebusuku. Emini suke siyibona kodwa isuke ikhanya nje ngokungagqamile. Ebusuku ilapho isuke ikhanya khona ngokusobala. Ngaleyo ndlela uma uyiphupha wena inyanga ikhomba isimo sakho lapho wena unengilosi enamandla ekwazi ukulekelela ukuchazela abanye abantu izinto, ibakhanyisele izinto ngesimo sabo abayiso. Lapha ukuthi kukhona kungahambi kahle, izinto bengaziboni kahle, kumnyama empilweni yabo, bengazi fanele bethathe ini behlanganise nani ukulekelela isimo abasuke bebhekene naso ngaleso sikhathi. Uthola ukuthi wena ingilosi onayo iyakwazi ukuthi ibenze bona ngokubavulela nokubakhanyisela izinto ababhekene nazo-ke. Mase beyakwazi ukuqonda isimo ababhekene naso, lapho-ke isuke isikhanyisa ebusuku. Lapho abantu uthola ukuthi inkinga ababhekene nayo abazi ukuthi bazoyiqala ngakuphi, bayishonise ngakuphi, ukuthi balungise inkinga abasuke bebhekene nayo ngaleso sikhathi. Uma ngabe kuthiwa uyibona ikhanya emini, ilokho kusho ukuthi noma ngabe kuthiwa isimo sayo sasemini phezu kwesimo somuntu obone inyanga, isho ukuthi ukukhanya kwayo emini futhi kuwe kusho ukuthi wena qobo lwakho bathi abanye abantu bezazi ezinye izinto, kodwa uthola ukuthi nje ungumuntu ozaziyo nawe izinto, kodwa uthola ukuthi awuzokhuluma ngakho, uzobayeka nje benze lokho ngoba vele kusuke kuhambisana nalento osuke vele nawe uzoyisho. Ungumuntu ozothi lapho uthola ukuthi umuntu mayekhuluma into uthola ukuthi nawe uyayazi. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu ukhuluma into kumuntu, uthola ukuthi ubekade engayazi. Ingilosi yakho ikwazi ukwenza lokhu, uthola ukuthi yenza lowo msebenzi. Futhi umuntu onesimo sokuthi mhlawumbe ubona inyanga ingilosi yakhe ayiyona ingilosi ekwazi ukuzikhukhumeza phezu kwabanye abantu, ingilosi ehlezi inokuthula, kodwa-ke ibe nomandla okusebenza ngokukhanyisela abanye abantu izinto abasuke bebhekene nazo ngaleso sikhathi-ke. Uma nje uphupha inyanga, isho lawo mandla okukhanyisela nokucacisela nokufundisa nokubonisa abanye abantu izinto abasuke bebhekene nazo ezimpilweni zabo, nangokuthi nasemakhaya abo ukuthi abahlala kuwona, nangokuhlukana kwezinto zizonke-ke nje, kungasizoba zona inkinga kuphela, nakokunye shuthi isimo sengilosi enjalo esikwazi ukukhanyisela silethe izincazelo noma silethe usizo noma silethe izixazululo phezu kwempilo yabanye abantu-ke. Ingilosi enjalo-ke leyo ngokudalwa kwasezulwini kuloyo muntu osuke eyiphuphile-ke. Ngibuye ngize lapho uthola ukuthi khona umuntu uphupha ilanga. Ukuphupha ilanga bakwethu ilapho umuntu oliphuphele ilanga enengilosi elwa nezitha, enengilosi eduduzayo, enengilosi ehamba kakhulu ukubhekisisa izinto nokulekelela sekukhanyiseleni nabanye abantu izinto. Uma ngabe ngithi usuke ikwazi ukuthi ilwisane nezitha, yilapho usuke izofakwa phansi kwakhona. Lapho ilanga uma lishisa kakhulu uthola ukuthi abantu abasakwazi ukumelana nalo. Niyakwazi lokho, kuba khona lapho uthola ukuthi ilanga lishisa kakhulu awukwazi ukumelana nalo. Kube khona lapho ugodola khona ilanga lizokwazi ukufudumeza wena. Kube khona lapha ilanga lizokhanya khona lisikhanyisele nje kodwa lingashisi, lingabandi futhi, kodwa uthola ukuthi liyakhanyisa. Zonke lezi zigaba lezi ezibalwa la, kanti futhi qobo lwalo ilanga liwumlilo, owumlilo okwazi ukuthi ungasilimazi,
kodwa ukuba kwalo kuyisimo salo uma ngase kuthiwa lehla le emhlabeni akekho ongakwazi ukuphila. Ngaleso sizathu esinjalo, umuntu ophupha ilanga usuke evezelwa isimo sengilosi engabhubhisa, engenza abantu baphathe kahle, banothi befudumale, bephile kahle phakathi kwakhe, engenza futhi isimo sokuthi ilwe nezitha, engenza futhi isimo sempilo phakathi kwabantu. Futhi injalo nje leyo ngilosi ayisuki entweni. Uma ube ngumuntu oke waba nenkinga nalo muntu onalesimo sengilosi, ayisuki entweni eyenziwe nguwe kuyoze kufikiswane esiphethweni. Kuze kufike esiphethweni kulokho kwabanjalo. Uyoze ushintshe indlela owenze ngayo, uyoze ushintshe indlela okhulume ngayo, uyoze ushintshe izenzo zakho, ilokho yaba kanjalo. Mangabe waba nenkinga nomuntu onengilosi enjengaleyo, waqhubeka waba nenkinga, imihla yonke yokuphila kwakho lokho wahlushwa yinto ongayazi ikuhlupha ndlelani, kanti yonke inkulumo yakho wawuyibhekise kulo muntu, ngisho noma kuthiwa usowakhohlwa, ilokho yakuvuselela, ikubambe njalo ngalonto ikubuyisela kuwena ngaso sonke isikhathi, iyoze gcine yona isimo sengilosi esinjalo sikwazi ukulwa leyo mpi enjalo sezitha. Iyakwazi futhi ukuthi uma isiza umuntu ilokho eyamsiza, ngisho ngangamsiza namhla, iyolokho yasifuna isixazululo sokubheka inkinga lo muntu anayo kuze kufike lapha kulunga khona. Iyingilosi ekwazi ukuhamba ibanga elide emazweni athize, ukubona izinto, ukukhanyisela izinto zabanye abantu, yokufudumalisa noma yokulungisela abanye abantu izimo ababhekene nazo. Iyingilosi nje eyenza imisebenzi eminingi iyodwa. Umuntu owumuntu ophuphe ulaka usuke nengilosi engabhubhisa uma ekhulumile ngomlomo wakhe. Ngaleyo ndlela umuntu onalesimo sengilosi, izitha azihlali eduze kwakhe, zihlala zizame zisuke zihambe, ngoba kukhona lokhu kushisa kwengilosi, lokhu kunalezi zinto abazibonayo bona, uthi hayi lo ngathi uyasithakatha, lo uyena osithakathayo, uyena osigangayo, uyena osenza ukuthi, kanti cha wena uzazi kahle ukuthi kunezinto ozenza phezu kwesimo salo muntu zibuyela kuwena ziphindekile, ngoba unengilosi eshisayo esusa yonke into. Ngokudalwa-ke kukaNkulunkulu usuke ehamba naleyo ngilosi enjalo, engafuni lutho ngaloyo muntu, ekwazi futhi ukuthi umuntu ofuna lowo muntu nozwana naye lowo muntu kube kuhle kuye. Lokho kwenza kulowo muntu lo nowakwenza kuwena ngesihle nangokuphilisana nangokuphilelana, kwenzeka leyo yinto. Iyingilosi eyenza isimo osenza phezu kwaleyo muntu, nesimo adalelwe ngaso ukuthi akabe ngumkhanyiseli wabanye abantu, akabe ngumuntu osiza abanye abantu ngokwempilo nangayonke indlela ongase uyicabange. Ngaleyo ndlela uma umuntu ophuphe ulaka, ngicabanga izinto eziningi. Uma umuntu ube ngumuntu ophuphe ilanga, usuke ungumuntu ombethwe ingilosi enamandla kaNkulunkulu okubhekana nazo zonke izimo ezingase zikufice empilweni. Ngabe ufica ngokuthi fanele usize abantu abathize, uyokwazi ukubakhanyisela. Ngabe ufica ngokuthi udinga izimpendulo ezithize kubantu abasuke beganga ngawo, impela zibuyele njengoba zinjalo kubanikazi bazo. Uma ngabe mhlawumbe futhi usiza abathize abanenkinga, kuba kanjalo. Abasuke befuna ukusukela wena ngezidingo ezingekho, kuba yinto enjengale ibuyele kubona kanjalo. Leyo ngilosi enjalo bakwethu, uma umuntu onaleyo ngilosi ebe nokubuhlungu enhlizweni yakhe, waba nokuphatheka ngokudinwa, mase kubhekwe eqinisweni ukuthi lento ngabe isuswa yini, uthola ukuthi isuswa umsindo ovele uwuchuku lokucupheka kuyena, kube sekuphenduka kubuyele kulabo bantu inkinga yabo. Labo bantu abanale ngilosi, inkulumo yakhona ayipheli, ngisho ngaxola yena, ngisho ngakhohlwa wena, ingilosi lokhu yawusebenza lowo msebenzi. Ubone kuhamba abantu egcekeni,
kanti sekufanele kuhlalwe phansi kukhulunywe ukuthi kuxoliswe kube khona indlela okwenzeka ngayo ukuze kwehle leyo ngilosi ithobe, yabona. Into enjengaleyo-ke bakwethu engikhuluma ngayo. Uma ngabe uphupha izinkanyezi, kusho ukuthi wena emakhaya abantu ngokuhlukana kwabo uyoba umuntu okwazi ukuthi uvezeleke izinto zasemakhaya abo, noma ngabe kuthiwa zizimfihlo kangakanani, uyokwazi ukukhanyisela abantu abathize, kukhanye nasemzini yabo ngesimo odalwe ngaso ukuthi uyakwazi ukubona izinto ezinjengalezo. Uma uziphuphe zonke lezi zinto lezi zihlangane zontathu, kusho wena umbathiswe, wakhiwe, wahlanganiswa nezimo zonke ezihlanganisa amandla lento lezi zinto lezi ozibonile, ukuthi abantu uyokwazi ukubabonela izinto, uyobakhanyisela ngey'nkinga, uyobakhanyisela ngezimo ey'thize ezizokwenzeka engakwenzeka esezenzeka. Uyoba nezingilosi ezinamandla phezu kwakho ezikwazi ukulwa impi ongakayiboni nosuyibonile. Uyoba umuntu okwazi ukukhanyisela abantu, nokukhanyisela isizwe, nokukhanyisela ngisho ubone izinto ezisey'ndaweni ezikude. Uyoba umuntu okwazi ukuthi abone izinto emakhaya abanye abantu noma ngabe kuthiwa ifihlekeke kangakanani. Uyoba ngumuntu okwazi ukuthi anqobe izitha noma ngabe kuthiwa zinkulu kangakanani kunawe, zikushaye kona uzwe ukuthi cha ngishayile, kodwa angeke kuze begcina akugcini bona. Lowo muntu obona leyo nto loyo mphupha lezo zinto lezi engiy'balayo njengoba zinjalo, umuntu loyo osuke fanele asebenzise kakhulu ukuthandaza futhi ungalali ukuze kuphume ilanga. Ilanga fanele lithi liphuma kube kade-ke wena uvukile, ube nje umuntu ovuka mhlampe ngo-4 noma ngo-3, ukwazi ukukhulume ney'ngilosi zakho ebusuku abantu besalele, ngoba ingilosi iphakama kakhulu ngaleso sikhathi futhi kahle kahle iyakuvusa vele. Kodwa nje bokujabulela lokhu ulisebenzisele lelo thuba, ukhulume ney'ngilosi, ukhulume kanye nabantu bakini okuyibona abavumile ukuthi wena ube yilesi simo oyiso, futhi ungabe umuntu othanda ukubamba amagqubu. Ngeke futhi kwenzeke umuntu odalwe kanjalo akabambi, kodwa into eningi uyashesha ukuyidlulisa ngoba ifanele iphume emzimbeni wakho. Akudali ukuthi kuhlale lokhu ukuze kuzosebenza izingilosi njengoba kusuke kusebenza izingilosi zomoya waleso simo. Njengoba ngibala lezi zinto-ke, ngibala amandla akwazi ukwenziwa ingilosi esuke imbathe loyo muntu ophupha lezo zinto. Namhlanje ngicela ukuthi ngime lana, ngizobe futhi ngiqhubeke nokunye okuzolandela-ke. Nisaleni kahle.